sithana sami sobe sikhuluma ngobuhle, sikhuluma ngobubi, nobubi futhi. Okay, asikhumule sithana sami ukuthi i-contraceptive nje sithi contraceptive nje into yokuvikela inzalo isuke ingenelela kuphi. Uyakhumbula ke ngesonto edlule sithana sami kade sikhuluma nawe ngomuntu opha kakhulu. Sakubalula ukuthi kuze wopha nje emzimbeni wakho kusekwenzeke njani. Mhlambe ngizoya lapho nje kancane before ngisho ukuthi i-contraceptive ingenaphi ke kuleyo ndlela yokuvala leyo ndlela. So, khumbula ukuthi i-contraceptive yakho into ezoyenza ezoblocka inzalo kuwena kanjani. Khumbula ukuthi umzimba wakho vele ufuna ukuthi wena uzale. So ukuze uzale uzoya esikhathini nje ingoba awuzange wena umzimba ulungiselele kahle ukuthi ingane ikwazi ukuthi ihlale. Alright? Ingqondo yakho namaqanda akho akhuluma nama chemicals okwama hormones emzimbeni wakho athi hey ma chemicals lungisana iqanda malivuthwa. Mase ukuthi phakathi nesikhathi sakho le usuke wena insuku lezo oyangazo ongayi ngazo esikhathini lapho sithi khona iqanda lisuke livuthiwe liyavuthwa iqanda asuka ama ovaries akho alikhipha iqanda liyolinda isidoda ke manje ukuthi wena uzwenze njani zobambisiso. If kuukuthi akho sidoda ayikhona lo sidoda lofikile, okay? Noma ukuthi sisasange size sihlale, khumbula ukuthi same time waliqanda livuthwa ngapha lama chemicals futhi andlala lapha kusibeletho alungiselela ukuthi ngesikhathi iqanda leli livuthwa la kuma ovaries sibeletho wena akube seligcwele igazi lapho solilenzelela ukuthi sizofida lengane izofika ihlale lapho. So if kuukuthi lengane ayizange ziyenzeka ayaduba ke nama chemicals masayehle emzimbeni wakho ngesikhathi ehla lama chemicals okwama hormones emzimbeni wakho ilapho kumzimba sokuthi ayangilahleke lembeleko. Okay, ngoba akho ngane eyenzekile siyayilahla ke lembeleko kade yakhelele lengane suyopha ke wena. Alright, now angenaphi ke ama contraceptives lento yokuvikela. Ama contraceptives azongena kuleyo ndlela ngoba yonto normal kumele ngabe yenzeka kuwena emzimbeni wakho. So ama contraceptives ke wona either azokwenza ukuthi one leqanda engithe malivuthwe lela lihambe liyolinda isidoda alivuthwa. Okay, so dukuduku siyafika isidoda lutho dololo akekho umakhelwane, so lento ukwazi ukubambisisa. Okay, enye indlela leyo. Amanye asebenze ngokuthi khumbula ukuthi isidoda mesizongena phakathi kuntomzodwa kumele sidlule kumlomo wesibeletho. Amanye asebenza ngokuthi enze isilomo sakho sesibeletho sibe namafinyela kakhulu athi uthi uyabhukuda umbhema shiblika, athi uthi uyahamba shiblika akakwazi ukufika kwiqanda. Okusho ukuthi likhona iqanda kodwa manje akakwazi umnumzana ukufika kona ngoba umlomo lo kungenwa khona sovule kwayigel kwamafinyila kakhulu. That is why kukhona abanye abantu besifazana sithana sami othi if esebenzise izinto zokuvikela inzalo whether umjovo ukwazi kumjova azizwa ngathi usemanzi kakhulu kanti ngoba leyo chemical leyo iyona le ekulomjovo egcina sidala ukuthi manje izama ukuvikela yona isidoda ukuthi asingafiki eqandeni mase egcina seyakha lamafinyila ngaphakathi kakhulu kuyena kumlomo wesibeletho. Okay, amanye indlela zokuvikela amanye ama contraceptives enza ukuthi imbeleko lengikhuluma ngayo ukuthi ingakheki kahle. So uma kuukuthi imbeleko ayakhekanga kahle ilapho wena uthi uma kuukuthi whether ujovile or lento oyisebenzisile ungasaye esikhathini ngoba phela kombeleke izolahla. Okay, ngoba ayizange ziyakheke kahle. So uyabona ukuthi azifani indlela nemjovo namaphilisi nezinto nama implant na zonke into ozosebenzisa kuzoya ngokuthi thina sodokotela sithakeni phakathi. Alright, ngoba kulama chemicals either sifake le chemical le enjenge estrogen yakho nolokuthiwa iprogesterone ecishe efana neprogesterone yakho noma iloko kuyiprogesterone kuphela okufana nama implant lawo nemjovo. So azifani izinto and nawe kuwena zingangefiki kuwena ukuthi sibenzisane nomzimba wakho ngendlela efanayo. Alright, now seke siqale kuloko kuyiphilisi okuyikona okujwayelekile ke sithandwa sami. Alright, now iphilisi khumbula ukuthi kuba nembala lapho kuyiphilisi. Alright, and kulelo philisi kusuke nenani elithize lalama hormones lawo omabili esiwadingayo estrogen neprogesterone lawo kuyiwona siza ukudlala lapha imbeleko esibisibeletho sakho. Okay, now izokusiza one ukuthi wena of course izovikela inzalo. Alright, izokusiza futhi wazi ukuthi isikhathi sakho siza nini empeleni kakhulukazi kumuntu ongazi ukuthi isikhathi sami sizofika nini. Izokusiza ukuthi wazi ukuthi okay ngiyakwazi sizofika uma sengifika kule philisi then isikhathi sami sesiyeza. Kodwa yazi ke phela ukuthi if usebenzisa iphilisi inzalo ngeke usuke usuyivalile inzalo ngaleso sikhathi. Alright, izokusiza futhi
ukuthi if kuukuthi wena uyilonhlobo yomuntu onalenkinga besikhulume ngayo ngesonto edlule sithi uyopha kakhulu, if uyopha kakhulu iphilisi liyasiza futhi lapho ukuthi ungophi wena kakhulu, ngoba again ngitheni iphilisi lizokwenza ukuthi imbeleko lena ingakheki. So akukho kopho kuzokwenzeka noma uzokopha kancane ngenxa yokuthi wena usebenzisa le philisi leli ukuthi uprevent. If futhi ukuthi unenhlungu kakhulu, iphilisi futhi lizokusiza lapho. If ukuthi umuntu oba nesilumo kakhulu, sometimes odokotela siyakunika iphilisi ngoba siwe sesivikela manje ukuthi ungabi wena nalesilumo lesesibi kakhulu. Okay, kwabanye if benenduna futhi iphilisi siyamnika futhi lona, kanti sesenza thina ukutreata induna kuyena lo muntu. Khumbula ukuthi lokhu kuzokwenzeka kanjani sithando sami. Angithi umuntu wesilisa umuntu wesifazane unawo amabili lama hormones. Okay, nawe umuntu wesifazane unawo la wesilisa. But if kuukuthi sithi thina ama hormones akho webalansile umuntu wesifazane, kungenzeka ukuthi leli lesilisa ligcina sikube yilona elingaphezulu. Alright, uma ke leli lesilisa selingaphezulu so ugcina ke wena ngishile ezinye impawu ngesonto edlule sithana sami uzokhumbula ukuthi ngithe uyashintsha nomzimba ube nanenwele angathi umuntu wesilisa, bonenwele kusilevu, ungaba nenwele even nasesifubeni, ungaba nenwele nangumathanga akho. Okay, njengomuntu wesilisa, nenwele ekhanda kuba ngathi uba nempandla futhi njengomuntu wesilisa. Okay, mase futhi uba nenduna. Okay, so ngifuna ungena kule yenduna ke ngoba ngesikhathi manje le chemical yakho yesilisa isinyuka ilapho khona umzimba wakho sowakha khona amafutha. Ukubona umuntu wesilisa uyajuluka kakhulu ngaphezulu komuntu wesifazane. Okay, so ugcina umzimba wakho sowakha kakhulu amafutha. Ngesikhathi umzimba wakho amafutha kwisikhumba sakho, alright, then mase isikhumba sakho kuvaleka amaphozi iziqu zakho zoboya, ilapho sokuba khona nenduna ke. That is why umuntu if ukuthi ama hormones akhe abalansile kahle ugcina seba nenduna. Kodwa esikhathini esiningi sokuhambisana futhi nako lokho nokuthi wena unama cyst kuma ovaries. So ukuthatha le philisi leli kakhulukazi leli lixubile leli uthatha usuku nosuku lizokusiza lokho sithando sami nakuzona lezo nduna lezo, but also lizokusiza futhi ukuthi ucontrol inkinga leyo ukuthi wena unama cyst. Okay, khumbula ke izosiza ukuyicontrol inkinga kusho ukuthi izoyisusa. Okay, now okuhle lokho bokuningi ubonile sithando sami kuningi okuhle. Okay, asingene kobubiki. One, ngesikhathi wasebenzisa amaphilisi, ngisakhuluma ngamaphilisi manje. Ngesikhathi wasebenzisa amaphilisi, lokho mhlawumbe okunye okubi ngakhona ilokho ukuthi kufanele ukukhumbule njalo ukuthi kufanele uyiphuze lento usuku nosuku compared to umjovo. Alright, kodwa ke into ozoyiza wena kumzimba wakho. Alright, ngesikhathi waphuza abanye baba nenhliziyo encane. Okay, uzezwa ngathi lokho ufuna ukuphalaza njalo, ube nekhanda, kuyakubanga ikhanda. Ngiyakubanga ukuthi uthi noma usesikhathini uzibona ngathi uyasport, hawu akakashayi nje isikhathi sami kodwa kuloko igazi liphuma ngalelo langa, liphuma igazi ngalelo langa njalo njalo. Okay, now lokho ekhanda sami uyafuna ungena kona ngoba kukhona kona okubi times 2. Alright, ngoba okunye kwawo izinto ezizenzayo lamaphilisi ukuthi ungaba khona kwi-risk yokuthi ube ne-stroke. Okay, kakhulukazi kumuntu othi uma ephethwe yikhanda maseba nento thina esibiza ngokuthi i-aura. I-aura into okuwukuthi liyabika ikhanda lakho likhona kodwa liba nebika thizeni elikhona. Whether lelo bika kuukuthi wena uvela ubona ngathi kunento ugesi, ukubona ubona ngathi kunento emphazimo nje phambi kwamehla akho njalo uma uphethwe yikhanda. Okay, o ikhanda lakho wena uba nalento engithi blind spot, ubona mu driver kube ne blind spot lokuba khona uba nengozi ngoba uyibonanga leso spot. So kuba khona umuntu othi mephethwe yikhanda abona ngathi kunesiye ngesimnyama nje eceleni somewhere. Ubokubhasobha uma uphethwe yikhanda kunaloko sithando sami ngoba enye yezinto le ngakufaka kwi-risk ukuthi wena ube ne-stroke. Okay, so if kukuthi uphuza amaphilisi wena and uba nalelo khanda elikunika lelo bika either emahlweni ubona ngathi kuvivi noma ubona ozigzag phambi kwamehla akho uma ubhekile njena, yazi ukuthi sekuyinkinga lokumele uleke lelo philisi lelo o ngokusheshsha uhambe kadokotela. Okay, of course iphilisi lizoku-affecta futhi nasekameleni. Okay, umuntu wesifazane kodwa mhlawumbe lo ngiyobe ngikhulumela ebusuku nomshengu. Lizo-affecta futhi imood yakho, uzibona ucasukile nje nento engacasuki ngokusheshsha. Iyacasuna nje vele uzizwa ukuthi hayi ngiyacasuna ke manje angibona ukuthi ngiyacasuna. So
But sami I think into ebalekile ingoba siyaqwashisa abalaleli hayi ngoba sikhuluma kabi ngalo ngoba njengoba ngishilo nje inendawo nomsebenzi wayo. Kodwa ne-BP kunabantu abagcina i-BP yabinyuka ngenxa yokuthi usebenzisa iphilisi. So if wena vele nje i-BP yakho mhlawumbe ngaphezulu kwa 160 over 100 uhlalwe ne-BP enyukayo ungalingi uzulisebenzisa iphilisi lokuprevent, okay? Ngoba sukuba i-risk leyo nto yokuthi ngempela ke manje i-BP yakho kuzoba nesifo se-BP ngoba iyayenza yakufaka leyo risk ukuthi wena unyukelwe i-BP. Alright? Nokunye mhlambe engakwenza mhlambe engakubalula okunye iloko ukuthi ube nama clots. Alright? Amaphilisi lawo okupreventa ngakwenza ukuthi ube nama clots wena emzimbeni. Khumbula ukuthi ama clots ukuthi ayingozi kanjani sithando sami ngoba nawo futhi angakwenza ukuthi ugcina soba nenhliziyo ime ube ne stroke nazo zonke lezo zinto lezi ezingase zenzeke. But kakhulu kumlenze uthola ukuthi imlenze lo muntu wesifazane inemdwebo nje yegazi walibona igazi lakhe elidwebile lokho esibe sibiza ngokuthi DVT. Okay, deep vein thrombosis ukuthola ukuthi kunezibazi nje igazi uyalibona nje kuyena lo muntu wesifazane isuke ibangwa iyona le philisi le